Toilet efana shit ngake nidalele kusakhona umadoli noma ungakhipha umsangano kodwa ngizophendula shit khombisa skill fana mbabala okay ngabe sengikhiphile mixtape emnandi enoshukela manje sebengaxa spin kick emoyeni ngakhubeka lesilimo singidisa ngombhedo yazi ngivele ngavukuzeka cause ngizomdisa kukhala abanye that means uzodhunyelwa ma shows ufika nophaqa awunamateki ufuna uperform fana wami ungangizeli ngoganga leti ngimavens nawe uyabona egcina nesilola nesamba kunyuka amafence khula nomqondo ivi lento yakho jikele shwapha lenza ama track ngibona ngithanda Kuseko lesinale tsala le mali. Mana, mami kuzi kodwa uphethe umese. Ezintwana imala yabuya manje. Okay, usheshile. Okay, mana, usheshile. Ngokubethe yisiphethe. Lethela le mali yona. Mana, ngithanda umuntu bese ngibamile inkunzi. Uthe uyabusa wona nomese. Kodwa nawe vele ngibamba kanjani ungophethe wona lo mese. Ngeke uzosimlinde lo muntu. Oh no, aba, ngilindile nawe. Etwana sengikhohliwe phethu mase nginika umalume edakiwe sona. Sengiyokubona ngelinye ilanga yabo udlule nawe la hayi. Relax, shonke zodlula vele. Azini mfethu. Ngalokho uchazela mada. Nawe still awuphethe umese. Hey, Kusek. Oh shit Kanti wenzalani le ndawo? Kusek, akusorobha somnyama lethela le mali kodwa unyeka manje. Alike ngamarobha njani? Mbami inkunzi ngophethe umese. Washaya sothi umbuzo. Yazi mthana. Sawuthula nami. Nami ngizonke nginikeni umalume izolo. Wamalika lo ifunayo isekho. oh shit